Phakathi lapho kapheshini uyababona bagqoke. Asebeneva ngenani bazalwane. Uyaphinda ngidabisele emuva nalilele likhuliswe ngalo. Ngidabisele emuva bazalwane ngoba sekunemonakalo. Bethe basikhonde nathi thina basikathi sibheke phansi sidlwe mahlombe kodwa ugqoke indondo obhadala. Sikhuliswe livangeli lamahiya. Uma indombadala ingakagqoki kahle asukuma gwagwele emuva afika athi shati indombadala lihiya. Oh, phuzayo. Unawo amanzi ovaya churches. Abo. Aphuzayo. Unawo amanzi churches. Abo. Amen. Yasukuma ingcebo, iyasuya ikhonda ibandla. Uphenya didiyodabo. Kwathi nasephetho